ngizwa kuthiwa wena uMastende la kuzoba khona imqasho manje la imali yakhona ezoza kumina kunebhizinisi engizolifaka kulona lo msebenzi umnandi ngoba nizongenelwa imali inihlele endlini yangaze ngibona into enjena emqashweni kuyafiwa gazi lami emqashweni kuyanyiwa mngani wami indlela shwele yangaze ngibona into enjena leni insizwe ngawezwa amakhaza iwezwa ngendaba ngoba iphetha amanjazi leni insizwe yasika lekheke ngifaka ikhondomu manje iphethe ingculazi kodwa ungathi insizwa yini lena ekhuluma kakhulu iwuqedile umphakathi ayunganana eCasanova uthanda abafazi welele isinamuva liyabukwa welele uMastende bad and pushy emqashweni kuyafiwa gazi lami emqashweni kuyenyiwa gazi lami lo mashonisa wakho unjani mfowethu lo mashonisa wakho undlangisa ngasiboleka imali undlangisa ayi ndoda ngoba phela le mali izowanda le mali undlangisa hayi umashonisa ngimfuna asifuna umngani wethu vele undlangisa vele simjwayele wena kama siphuzana awumthi ngoba namakholi uthe ephaketheni mfowethu awumthinta hey ya bhekithe lalela nje kuzongicasula ukuthi ngilokho ngqongqoza kulomnyango wala emqashweni wami yabona okwesibili sengiyibalile lezindlu zu16 ngezase ukuthi wena ibraya yabo futhi ngiyacabangela ngizothatha izu10 ngikushiyene ezu6 uyambulala mzansi ngiyakubulala uyacabanga ukuthi amele ngondlini lalela ungabisachaza silungise wena ngoba uyakhala ngithatha ezu13 ngikushiyene ezu3 angazi noma usafuna ukuyela kwi-offer ngemuva noma siqhubeka nayo le yesibili mzansi bethu 6 kanti kahle mina kumele ngikhulume kanjani imali u6 right ngathi awuthatha u6 mzansi bethu akunankinga mina singazeke sijwayelane hayi zokunika konke le incwadi kodwa hayi kulungile mfowethu hey uMastende uMastende wangaphela wanginyanyisa awusana phela uMastende ufuna ngithini hayi awubonanga man shit uyathatha umuntu onenhlanhla sidala ngithe ngithi shwila ngiyobheka omunye umjito ongikweleta 7 years back ngiyamfica unemqasho cabanga sithando sami and njengamanje ngifice nabaqashi bakhe vele ukuthi bayibhayizela bo ya ngavele ngabaxhopha intende kabi ngavele ngabatshela ukuthi ngi-forex trade abanginika o500 banginika o500 ya manje nje baby siyokumnandi so nje ngigrade hayi wozala shut up hayi kanti manje ngeke ebuye hayi ngeke ngisakhokhi ngeke asilungise la yabo mangeke ngezwe bese la ngithele noma ke ngeke ngibatshele ungayithatha negotiate imali yami manje lalela ke sikuzala mangeke ngezwe yes ngiyazwa malo mbhuti umsethi Mastende hayi khona ngeke ngibatshele yebo imali yamthatha ngeke asikameke phela silo bangani sesiqedile mangeke ngezwe ngizobatshela kodwa ukuthi abakunikeze imali ya le mali le enikhuluma ngayo ibuye isiphindaphindeke kawaki mhlambe la ko13 unamanga wena kahle Dlamini isambe singaka so ikanga mahala uyabona ngamahala ke manje ukhandi thavene enkulu kunawo wonke lawe ngaonayo nje uzophuza thina la ngoba sitele VIP mina ngifuna ningenzele umtholampilo la ama-RV ngagibela kuminywala ingculazi ungasayihambeli hayi ngekho awumadoda mina ngani zami ile engayithola kumashabalala basha wena ngizokwenza isinesingi uthi le engayithola kumabhengu bese zonke
Afake evasini. Ngayo le mali Dlamini. Phala sami lesi. Uzobona ufuna ukusikhipha imali. We Dlamini. Indawo zokudla. Zonke indawo zokudla. Umuntu usazoba nemali. La Dlamini. Awufuna ukuba nemali. Eningi. Amaphilisi amaduke. Ekliniki ngibe seduza. Eningi. Ona wethu. Ngikudelela mfowethu. Kwele saqhama. Sengikhiphile nemali, yabona? Sengikhiphile imali. Izodabuleka, izophindeka, izokriphuleka. Ngakho noma ukhona ndoda khipha imali bese ngitshelile uDlamini. Niyaphila bahlonishwa. Ihamba kanjani? Indaba yebhizinisi lethu. Ngiyabacela ukuthi angithi abayikhiphe yonke nami sengiyikhiphile. Yena usomathumba lo ozokwakha amathumba ekwenzima. Lo bese nginikile nangu bese nginikile uwo uthe uzohlanganisa. Nangu omunye. Oh, Ubusha. Ya nami ngiyajoyina. Vele ngithathe yonke imali enhloko ngithi ngeke imhlangisa lo walanga. Asenze nje nasingalokho esikhuluma kakhulu transfer kule account. ngicela ungiphe inamba yakho. Khiphenye kusho ukuthi kuma savings. Oh nathi hayi mustend nathi. Ngiyabonga. Ngaqake ke emini ufaka amagama amabili le. Vele ngathi Hayi kuzosebenzeka nani madoda. Hayi bengitransfer enhloko kuphela. Kanfanele nethaveni, unethaveni. Usazosebenza ke na. Izobuya isingama million. Anginyamalale njengamanje. Ngizobuya emva kwesonto sengibuya nezinye izumbuzo. Hayi yabona phela. Hayi. Phela kuba isikhathi esincane ngiyamalala bese Ngiyabonga maskani. madoda. Uyabona maskani. Uyidulukisela nomqasho ngoba lo maskani omunye akafuni ukulukha. Ngeke kwatheka maskani. Zadle kwini njengoba ungitshele ngale mali. Tamani, sezegwele manje. Nibuza mahala. Ngipha nestress. Sabe sengihlanganisa bakhanya. Hey. Bethemba. Hayi isazolokhu ibonana singaxabanika ulungise lento yobulili engayi-understand. Ufowethu umzayithi mfowethu hayi ngizozama ukuyilungisa. Umuntu uzothi ukushintsha la afako. Uyabaleka. Afako aluminium la phela umuntu usewumastende njengamanje. Nala umuntu akumele ahambe enhlabathini makulethe. Kulungileke. Ukhonze lapho hospital masaphila. Awusahlanganike lapho. Unonya. Fuseki. Injale. Umqashweni kuyafiwa gazi lami. Umqashweni kuyengiwa gazi lami. Indlela shwele yangaze ngibona into enjena. Umqashweni kuyafiwa gazi lami. Umqashweni kuyengiwa